Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no-BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masokito abatuthu empahleni umphendlemane. Umama mkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Uthini nokulikana ngoba zonke intombi zikundile. Hande manje ncithi mamba ncithi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba izulu. Unomakofu umkhono udukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele ufile inhlalo zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwama intedlu yamandiya namasulumane thiwa ngena lo side iphuma lo side ungona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula amothanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa mbukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Sakunjalo futhi sakuyiso leso sikhathi ngumfuka mfahlafahla umbabeza kumasonyo entitishi manje umgagazi umfuka ungiphinde mteka Shembe ngoba nazineke ukusephindile ukhulu ukuthi ungene ngekhanda nodlotshifela inkampane kithi khona nani mathongo makhosiphe nasebhenqo nani bethamatshana nabuza inhlatshaba ngulubane wabuza omunye uthi enjani yemnyama ngulubane cha kunjalo bakwethu Sinohlonze TV igama lohlelo Sikhangenkezo TV show kanti igama lami ngumzothule ngingwashembe isibongo namhlanje ukhona uvulavala engwakamkhize uvulavala Mkhize gijima nensizwa lapha bathi umdumaze bathi uzandla ezincane bathi nyakanyaka ngithi nansi nyakanyaka ithokozele.
nawe yona insizwa uvulavala Mkhize ethi nyakanyaka khuluma ngovulavala Mkhize hambisana nensizwa lapha umdumazi bathi izandla ezincane insizwa lephathe emntobatoba inkomo ayixosha vulavala angivule ngikubingelele iqhawe lami wethu mntaka baba masigabala iminyaka iyazana kule ndima yomculo kaMaskandi ungamangala uma sikhuluma ngeminyaka kodwa njengensizwa ezokwazi ukuyikhulumela yena mangathi umuntu uthi akamazi kahle uvulavala umfuka Mkhize ubani uvulavala hayi uvulavala nje bhuti umfana nje wakwaMkhize emtuba esigodini isigodi sami inkolokotho bayazi nje ababukeli ngeke ngasebenza ke futhi kakhulu khona i-album engeke ngayiphusha njengoba echaza nje ubhuti umzothula kune album engeke ngayiphusha la bengiyibiza khona ngomJ namalayisi kusho ukuthi kuleyo album ngisebenzile nje kuyona kakhulu waze wafika lesikhathi sokuthi ke ngithi ukushintsha kancane ukudla eplatini njengoba senguvulavala Mkhize ke manje yazi bengisafuna ungena kakhulu la kumJ namalayisi ngoba bengibona ukuthi iqembu leli la khona usuke khona umJ hambisana namalayisi angazi ukuthi amalayisi kusuke kuyilaba osukuhamba nabo yini kodwa ngifuna ukungena lapho ekutheni ukuthi sikubonile usebenza kulona iqembu umJ namalayisi ngabe kunjani ukusebenza uma nisebenza ngokweqembu kunokuthi ume gelekeqe uthi cha ngumculi mina ngimele gelekeqe hayi nje bhuti ngathi akuyona inkinga ukusebenza neqembu ngoba kwakhona nje vele kwamanje angisho ukuthi umJ namalayisi kuphelile ngoba nabafana labenginabo basengaphinda futhi bewakhipha amalayisi kodwa nje into engayichaza nje kahle kubabukeli emakhaya iwukuthi nje lento ukukhula komsebenzi kodwa amalayisi bekuyilezi insizwa engihamba nazo enizibona zisile umJ bekuyimina amalayisi uyilezi insizwa lezi engihamba nazo ake sibuye singena kumsebenzi umsebenzi uphushile njengamanje ukukhula komsebenzi usuyimele kwelekeqe siyabona njengamanje ususebenza nanensizwa umdumazi uthatheka kini futhi wathi cha angaphumi ngasekhaya angithatha umuntu engimaziyo ukuthi cha ungongakithi mhlawumbe uzosiqonda isandla sami ngabe kusho ukuthini lokho ekutheni ukuthi uthema uqala uthi njengamanje sengiyimela usuyaqala futhi usebenza nensizwa akade zayibamba nazo zaba mkatlobovu futhi kulomculo kaMaskandi ngikhuluma ngomdumazi uzandla ezincane ukuthi ukuze nisebenzisane niqale kanjani ukuthi nibonane ukuthi ningasebenzisana ngathi nje mase ngichaza nje kahle umuntu wami nababukele emakhaya lokhu kusebenza kwethu kahle lezi insizwa zifana nabafowethu umdumazi nje benomgojeli bafana nabafowethu kakhulu into nje leyo vele engakaze ize isisokolise kangako ngoba siyazana vele sikhule ndawonye nje kube ukuthi nami kahle umuntu owaqala ukucula imini umuntu owaqala ukucula kunalabo bafowethu umdumazi benomgojeli kwaqala mina aqala ukucula kwase ke kushiyana ekuthenini ke ukuphusha kwethu akufani bona bathe mase bephusha bafaka nesikole phakathi bathi mabefaka isikole phakathi ke sizokhumbula ke nje sisonke nawe bhuti wami nababukele emakhaya ukuthi kule ndima kule genge lendala eqala ukucula ukuphusha kwethu bekungafani nalendlela sekuphushwa ngayo manje mina ngiqale ngalesa sikhathi kusaphushwa ngale yandlela obekuphushwa ngayo so mabefika ke bona bafika ke baphusha ngalendlela abaphushe ngayo kodwa ke nje imini umuntu wahle waqala ukucula kuna so ibe ukuthi ke leyo nto ke ngokuhloniphana nje ngoba vele zinsizwa lezi esihloniphanayo kube ukuthi nje nami ngifuna ukuthi bebona abantu ukuthi thina ngale muntu basiyakwazi ukubambisana besenzela nje ukuthi abantu bekwazi ukubona asigcinile futhi sazozikhipha nje ingoma sindawo ake sibheke indaba ethinta kakhulukazi umculo okuthatha ke manje ubeke balazwe njengovulavala Mkhize ikuphi okulindele futhi nokukhombayo ukuthi yabona njengamanje ngifuna ukuthi
nakuba iCovid kuthe ukungiphazamisa ngithi ngiqala ukuyimela ngoba phela asikahlonisi lokho ukuthi uthe wena uthi usuqala ukuyimela gelekeqe njengovulavala Mkhize kwase kufika lesibhicongo seCovid savala yonke into ezweni ngisho suthi uyafunda ekutheni ukuthi uphushe isimanje manje kodwa yona yavala ngifuna ukubheka ekutheni ukuthi kuphi njengamanje okusengqondweni yakhe ekutheni ukuthi manje sesibhekele ekutheni ukuthi uyayimela gelekeqe awusayindawo ngoba ngiyawabona nama music video unawo ingoma uyakwazi ukushutha uphushe futhi wenze njani njengamanje ekutheni ukuthi uye phambili. Hey khona nje ngathi ibhuti wami kukuyikhandla nje khona kunzima kukho lula yabona ukuba yi-artist njengoba senza le misebenzi esiyenzayo kunzima kukho lula bhuti wami kodwa leyo nto ngicabanga ukuthi mina into engase iyenza ukuthi nje into yami ilokhu ikhona iye phambili mina ngibheka ekuthenini kufanele ngikwazi ukuhlonipha futhi nalokhu ukuthatha abantu kancane ngicabanga ukuthi nje mangizobheka izinto ezinjengalezo bhuti wami into yami izoya phambili omunye umuntu ungamthathi kancane njengamanje nje mangakhuluma nje ama-CD aphelile manje indaba ama-CD yebo ayaphela nje indaba ama-CD so nje izinto eziningi ziyashintsha lento iqale lapha kuma-cassette iqale lapha kuma-cassette nakhona ibisuka kuma-record yebo kumanje iyangena kuma-CD kumanje kukhona ama-red angawadlala ama-CD kunjalo nje so-ke ngicabanga ukuthi-ke nje bhuti wami uma ngingase ngiyibambe la kwinhlonipho kakhulu ngibona ngizoya kude kakhulu. I-album oyiphushayo njengamanje ngoba de bezwa ingoma ethi nyakanyaka ugijima nensizwa laphana umdumazi ngisengifuna ukubheka ekutheni ukuthi Vulavala Mkhize kwi-album ekhona yini umuntu ngisho bengasayibuki yonke kodwa yini umuntu angafika ithokozele phakathi ngicabanga ukuthi ababukeli emakhaya bengathi mabengene ingomeni zami bekuthola ingoma nengoma ayifani nenye uma ngabe ngicula ingoma engiyiculile uma sengiya kwenye ingoma akubi sengazuthi le ngoma ebekade ngiyicula ngizwe kahle umehluko nje ufika ube lapho mina angiculi into eyodwa ngiye ngenze sure ukuthi uma ngabe ngibhala ingoma ngalendlela uma ngabe sengiya kwenye futhi akithi umuntu uma ilalela enye ingoma kezwe kube nomehluko ingafanele ngizwe kahle imake lapha einkundleni zokuxhumana sengifuna singene kuzona ngoba siyacathula kancane nathi sathi uqala ukugoloza ungena lapha ko Facebook sathi ukugoloza ungena lapha na ko Instagram sithi hayi ngokomntaka bani lokho asisangeni sagcina sesiphakathi impela Sikoloza ukuthenga ama-smartphone ngifuna ukuya lapho besikoloza ukuthenga ama-smartphone sengifuna ukubheka la ekuthini ukuthi lapha ey'nkundleni zokuxhumana abantu bayakwazi ukukuthola bekhulume nawe uma bakuthola kanjani uma kuya ngokuthi bafuna ukukhuluma nawe ocingweni ngqo bekubhukhe ukuthi sondela uyosebenza benze njani cha la intweni zokuxhumana nje ngikhona impela nje manje nguvulavala uma ufuna nje ungena epage lami uthi Vulavala Mkhize uma wathi Vulavala Mkhize Instagram Facebook yonke nje into kula kuma social network uyakwazi ukuthola yonke into ngami imculo yami izingoma zami ziyatholakala ku YouTube inamba yami nje futhi ilula kakhulu ithi 079 733 9506 ithi 079 733 9506 inamba leyo ngithola kuyona ke nasey'nkundleni zokuxhumana ngicela nje futhi ukuthi ababukele emakhaya belilandele impela nje ipage lami ngoba ayiziyenzeka khona izinto ngiyakubona uphethe isigenge la kukhona yini ofuna ukuthi gabi kukho noma usikhombise nje ukuthi cha shawo wena uqobo ungaze ngithi mhlawumbe uyashayelwa akuthi nje kancane ngaphambi ukuthi sivale sibuyisele uhlelo kakhulukazi emakhaya akuthi nje kancane
waqala ngisemncane lokhu kuhlupheka kwami waqala ngisemncane lokhu kuhlupheka kwami bazali bami waqala ngisemncane ukushona kwakho mama notata angibange sakuthola ukuphumula enhlizweni yami ukushona kwakho mama notata angibange sakuthola ukuphumula enhlizweni yami lokhu kuhlupheka kwami bazali bami waqala ngisemncane bathi lapho ma kunjalo uvulavala Mkhize ehleli naye la sithi khona Sikhangenkezo TV show besikhombisa nje ekutheni ukuthi cha uzenzela yena ingakho ngithi lapho nje vulavala khabazela sasigoqa nje ilipho ongadlulisa kubantu ababukele emakhaya nokugqugquzela kakhulukazi ekutheni ukuthi belandele futhi nezinto zesintu bengasuki kubona uqobo abantu beze bekhohlwa ukuthi bangobani. Bhuti wami ngizogqugquzela nje ukuyiphatha kakhulu kuthi njengakuthina nje thina abantu abasha sibonakala ngazuthi siyaphuma kwiposition siyaphuma kakhulu nje kwiposition asahloniphi nabazali abantu abasha awuntanga yethu abasahloniphi nasemakhaya kanti lento yenhlonipho isiza kakhulu nje isintu sethu iyona umuntu nje omnyama kahle nenhlonipho into eyodwa le into ehambisanayo manje ke thina abantu abamnyama saziwa njengabantu abahloniphayo engathi besingahloniphana nje bafowethu bese siyanciphisa ke nalalo ngoba imendo impela ibonakala ngazuthi iyaphela imendo iqedwa yini njalo ilokhu ukuthanda kwethu izinto nokungena kakhulu okuphuzweni ngibona ngazuthi nalo lunomthelela engathi besinganciphisa nje bafowethu ngoba phela egcineni imizi yobaba kufanele simise nathi nje obaba babekade beyimisile iqinile namakhaya nje siphuma kuona amakhaya ikhaya nje mina ngiphuma kulona ikhaya belinenhlonipho kakhulu ndingathi mangikhuluma le nkulumo njengamanje uma ngabe umuntu ongumfana ukwakhumbule lawo mazwi ukuthi ngaba umuzi kababa wakho uyawakha noma uyawubhidlisa umuzi wokhokho bakho uyawakha noma uyawubhidlisa la nawe ke wena ke nani ke nina abantu besifazane kuye ukuthi makuthiwa kuzela intombazana kuthiwa awuzangena inkomo kwababa ngoba kuyaziwa ukuthi intombazana uma ngabe kunentombazana ekhaya uma ngabe kuthiwa kunekati elilelezika intombazana iyolotshwa lelo kati ngoba phela intombazana izolotsholwa igane ikhaya ligcine lifudumala kubeke kuyikhaya ngathi nje kuleyo ndawo leyo bafowethu engathi besingayikhumbula lezo zinto lezo ukuthi sibaluleke kangakanani kulama family ethu esinayo. Ayi uqedile vulavala khabazela omkhulu khabazela ukhona ingoma esophuma ngayo njengamanje ngifuna uyisho wena ithini le ngoma ithu ukuba bonke ukuba bonke abantu besifazane sithando sami ukuba benza njengawo ngaba bayabusa abantu besilisa. Ayi kunjalo nathi ingoma ukuba bonke abantu besifazane hayi sekhulumile nami sengiyikhulumile le ngoma ishiwo yimina ke namhlanje igama layo ithi ukuba bonke igama lakhe uvulavala Mkhize nathi ingoma ithokozele.
Cause I understand the sun.